Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Ulungisa itafula likabani bazalwane? Lapho. Hayi usanuqamba manga, ngicela ukuthi uqamba manga. Usanuphosisa. uNkulunkulu wakwathi khona itafula lakhe akulungisela lona. Hayi ngeke bazalwane usanuqambelani uNkulunkulu la. Usanda usukela uNkulunkulu bazalwane ehlalele mude. Mamlukela khona uNkulunkulu itafula kakucela ngalo ukuthi uNkulunkulu uyakulungisela. Hayi ngeke ngoba usibeke mhlambe ufihla ubufakazi obunamandla kangaka. Mina liki itafula uNkulunkulu athi ungilungisela lona. Nangizwe bazalwane alikho uNkulunkulu angitshela ungilungisela nomathi lami. Cha mina ngicama manga alikho. Uzathi nangima kuSambulo 3 verse number 20 uthi uma ngqonqoza ufuna umnyango kuyongena ngidle nawe na udle nawe. Alibali ukuthi laba litafula okudliwa kulo. Phinde ufunde lapho. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Ngakho suyangizwa ke manje. Lento yokuthandaza umthandazo ugcwele inzondo, ugcwele inhlizembi, udiniwe, unethondo, uyawuphambanisa umthandazo lowobolisa, ugcina umthandazo wrong uNkulunkulu angaphendula. Mhlawumbe uNkulunkulu kabe kade aphendula wathatha itafula lakho walenze lakho. Wathatha udumo lwakho walenze lakho. Baningi abantu abathandazayo bethandaza umthandazo wokuphambanisa. Yingakho uNkulunkulu uJesu first thing ayenzane ebebhizi ngabe efundisa ngomthandazo. Ngoba ibandla into edala bathi aliphenduleki alinayiphethi nomthandazo alikwazi ukuthandaza. Kunomuntu omethandaza athatha udumo uthandaza ngenzondo nangeenga athatha udumo ufana ngabe uNkulunkulu anike yena kulo wakhe. Bese uNkulunkulu uyawureject uthanda ngawuzwa. UNkulunkulu ulungisa itafula lapha phambi kwezitha yabantu nenzondo kudiniwe. Kwamina ngiyilungise leyo nto. Ulungisa itafula lapha phambi kwezitha zami. Awena uNkulunkulu phambi kwezitha labo ukhaya uqola amaphusi phansi. Phambi kwezitha zami elami. Ayeke ukukhuleka into engekho eronke. Umthandazo we-first covenant. Owe-second covenant uthi baba wethu osezulwini. Owesivumelwano sesibili uthi mandolisa igama lakho. Uyabona ukuthi la uDavid uthi itafula elakho. Ngala kwi-second covenant uvumelwano sesibili uthi mandolisa igama lakho. Umbuso wakho ngofike bese sithatha umbuso bazanze sethi unyamamazi sesikhuluma ngetafula eselidekiwe already. Okay. Kwi-first covenant itafula belisadekwa. Kwi-second covenant itafula liqediwe ukudekwa. Hayi bazalwane liqediwe ukudekwa. That things is paid up. Lethu Jesu kufeziwe wayesho nale tafula eladekwa. Kwi-first covenant lethi kuphelile wayeshizimbi obhekana naso wayesho namatafula adekwa kwihani khona abazalwane kuphelile kufeziwe. Hayi ke ingakho phela ethi base seqede sevala kuSambulo usethi bheka ngasemnyango ke mina sengifuna ukungena ngoba vele lidekiwe lelatafula seliqediwe vele asayi kodeka ngaphakathi kodwa seliqediwe ngokuyi-second covenant. Mawuvula ngizongena bese sifike siyahla asalibala ukudeka manje asalanda izinto manje kodwa sesiyasebenza sesiyahla asatshali hayi khona abazali sekuvuniwe already. Nkosi yami. Azingasho uma into enamandla umuntu ovele waqhuma ikhanda wena sakazeke ubuhlobo bakhe bamubona kugcwele umgwaqo manje akezwa lutho. Uyazi usibone embili manje usibone umunye ehlakazeke emgaqweni ubuhlobo obusakazeke konke. Akezwa lutho ithini. Angiphindi. I-first covenant bekusetshenzwa. Uliwa kudeka itafula. uNkulunkulu edeka itafula. Nangizwe bazalwane. Amen. Kwi-second covenant sethi umbuso wakho sewufikile ngoba itafula lidekiwe. Umbuso wakho
Ngangizwa bazalwane. Amen. Sendekiwe itafula usekumqhubeka ethandaza. Bona umthandazo lo enkhuluma ngawo wamahubo 23 uyahambisana nomthandazo omkhulu uJesu afundise ngawo. Okay. Uthi baba uthi sesizulile igama lakho mangcwelisa ubuso wakho ngofika. Uthi intando yakho mayenziwe. Ngakuzwa bazalwane? Amen. Mayenziwe. Uthi emhlabeni njengasezulwini. Obviously intando kaNkulunkulu kade yenziwe ezulwini. Yep. Sekumele yenzeke nasemhlabeni. Ngama okwenzeke ezulwini uNkulunkulu ufuna kwenzeke nasemhlabeni. Ingakho ezethu okuboshwe phezulu kuboshwe naphansi okuboshwe phansi hayi boshwe naphezulu kumele kuhambisane. Bongaboshwa nawe uyoboshwa nasezulwini. Hey, Nkosi yami. Kusho ukuthi bekuthiwa umuntu uboshwe emhlabeni aphinde aboshwe ezulwini bazalwane. Ngizwa abantwana. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi wena nje ukuphila emhlabeni umbili, uphila kabili, uphila ezulwini, uphila emhlabeni. Hamba eColossians chapter 3 bazalwane verse number 2 and verse number 3 and verse number 4. Lithi iBhayibheli nina nafa kanye noKristu Jesu. Yabona kade safa kodwa siyaphila kodwa kade safa. Uyazi wena ukuthi usuke waye emathuneni kodwa uzathi usuke emathuneni. Ubona ngokuthi kunabanye abantu abaziyo wena ukuthi ithunu uyalazi. Ubona ngokuthi kunabantu ababiza igama lakho babhale phansi badwebe phansi ngegazi lezilwane bathi makaphelele emathuneni. Kunabanye abantu abagama abo nezinto zabebo shwe phezulu kwamathuna. Ngoba yazi ukuthi ithuna uyalazi kade wafa. Ingakho leBhayibheli lithi nina enafa saphinda savuswa. Ngokumbulala umuntu osavuswa. Ngokumbulala umuntu oselazi ithuna ngoba wayinqoba vele usebuya khona. Ngiyangizwa bazana ngaba bazini ithuna sekuyishane lethu. Abantu abasibize emathune basinika amandla njengoDavide okwathi bangabe buyele ehlane laseNidethu. Lithi iBhayibheli waba namandla khona iSawuli wahluleka ukumbona, iSawuli wahluleka ukumnqoba ngoba vele bese buya khona ehlane elihlane bese liqobile. Hey, Nkosi. Sathane phela akahlaseli ngento okwayinqoba. Abo Sathane mangabe ephinda izimpi kuwena eziphila okusho ukuthi awuyinqobanga vele. That is why ephila. But impi okwayinqoba empilweni uSathane akayiphindi. Useyayisaba uhlaniphile uSathane uyazi ukuthi impi okwayinqoba unamandla phezulu ne-strategy. Uyenza ibe weak, uyenza ihlekisa. Hey, Nkosi yami. Phela nansi inkinga phela uyaqhamuka uGoliath. And babe sehlane, babe sendaweni yekhanda vabe kusehlane. Angizwa lithi iBhayibheli usethi uDavide hayibo uyayihlekela lithi hayibo wena. Wawukuphi ehlane ngibulala ibhele ngonyama uyenza inhlekisa lento ngoba wayinqoba. Wawukuphi phayizile ubuyisa into engayinqoba.